omunye uzothi uyaphi? Ngibuza ukuthi ngiyaphi. Ngiyaphi kanjani? Ngoba ngigezile nje ngase ngiyagcoba ngagqoka. Sezukugqoka manje ngizolinda ukuthi sezugeza gcobisa lento ukuthi ngihambe. Angifuni ukugeza. That's why ngikhona nesihleba nesizonda into engekho. Ngifuna ukugeza. Ngisiqhamuka lesiqhamuka khona. Ngiyitshena. Ungitshena ngokwenzani? Ngitheni? Utheni? Ngathini? Angithi awugezi. That's why uzobona abantu abayitshenayo. Asitsheni next thina bothulazi. Sidila namanzi. Mase kuphuma into enje. Mase siqhamuka mase uthweni akayitsheni. Ayitsheni kanjani? Manje ngibuza ukuthi ugeza kanjani. Iyona nto lokhu uyibuza. Mase maintain ke izinto eziningi. Body ime ngomumo sibona ukuthi ubhekele uruza ngapha. Ngehlisa kancane. Singehlisa kancane. Nani umboni. Inkinga yini? Ufuna ukubona ukuthi ngibona. Funeka mawuza. Ngithi akume kanje. Yabona ukuthi right ukhona umkhabanyana. Awukho that much. Awukho that bread. Awukho that bad. Angihlaruhanye. Fona nje mase ngithi ukuthi uyabona sengibhekile manje. Sengiphinde futhi uyabona hayi uyeza. Uyajika. Uyeza. Uyajika. Ya ibody nje ibe yinto kanjalo. Ngale bese. Okay yazi ngisho umincile, akumincile. Kodwa wena lapho mawumincile, mawumile nje kanje. Yazi ngimincile njalo mangenze nje. Ish. Umkhaba mara. Manje vele ngaba ne flat stomach. Iyo nje into engayithandi ngapha. Bathi mangifake ikwayi ngibangcono. Ngisose sibami sithe. Umona lapho enja. Bukani kabi kanje.